baba. Mama lapho khona ngicela wazi manzini ukuthi awushiyanga ehlane. Ngelinye ilanga umalume wakwasitholela umama okwazi ukusithwala, angazi bengaqala ngapi noma bengaqala kuphi. Ngithi ngiyabonga ngoba sekukuningi kusukela nje ngisafunda, kusukela nje ngisaya esikoleni, kusukela ngiqeda konke akukho abangakwenzanga umalume nomalumekazi. Negama lokuthi malume nomalumekazi sengilibeka ngoba yigama esiliphiwe ngokwesintu. Bese kumele nje ngisho ukuthi ngoba usuhambile vele usukonyamboze, ngisale sengisho ukuthi umama nobaba ngokwemsebenzi asebeyenzile kuthina. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga. Mase ngiza usokalisa Mnyamane. Ngithanda kakhulu esithi Mnyamane ngoba ngathi siyamesha. Ngiyabonga Sondiya. Besibaningi masingathi siyabheka nje khona la ngaphakathi masibala isibalo abaningi ngabesifazane ukunabesilisa, kodwa sithe sibaningi siba njalo awubabukanga abanye. Ngone mina ngedwa. Ngiyabonga baba, ngiyafisa ukuthi ngelinye ilanga noma imihla yami sisaqhubekela phambili ngingazenzeli ngokwami. Bengivele nje ngumntwana okholelwa kakhulu kuNkulunkulu ukuthi uthi masiza kuye ngokuthululela inhliziyo zethu, size kuye ngokupheleleyo. Uthi ngiyokwenza njengoba ucelile, kuyokwenzeka njengoba ucelile. Yiza kuye ngokwethembeka, yiza kuye ngomzimba wakho. Wathi ngelinye ilanga uma kukhona omunye othembekile emphakathini, ngicabanga ukuthi incwadi kaJohn esho njalo ukuthi makukhona emphakathini ovumayo ukuthi ngiyinkosi nomsindisi, abasondelene naye nabaseduze kwakhe nomphakathi wakhe uyakusindiswa. Ngathi umalumekazi makukhona okukhathazayo mntanami, ungayi kwezinye indawo ubofuqa ngedolo noma uzwe inhlungu emzimbeni uboye edolweni. Ngisho njalo nami ukuthi mangikhona ngisho ukuthi yazi incwadi kaJohn ukuthi uma kukhona ovumayo nowazi ukuthi ngiyinkosi nomsindisi bayokusindiswa ngaye. Namanje ke baba ngisho nje okujabulisa kakhulu ke bafowethu, ngizwa umlando phakathi kwabo bobabili, umkhwenyana wabo ongwesithathu noma ongwesibili kubo. Isikhathi esiphambili ke ugcina ungasazanga ukuthi kwenzeka ini, ubone seba uhlangu sekubhekale, kodwa umkhwenyana uthini 12 years ago beyinto eyodwa. Uyakhuluma ke bayakhuluma ke kuthenini ivangeli yinto ekubo. Ngiyathanda kakhulu ke emkhwenyana, angana besontweni uyaya noma uyi noma phatha amahawu noma angikwazi usakhona phatha amahawu kumnandi ke ngoba niyothi masenizwa inkinga seyivela, ngoba zizovela ngenkohlisi zizovela. Okusalayo into iyodwa yini, kuqabanzi bese niyakhuleka. Usathane akezwani ke nomkhuleka ma ibona ukuthi niyambona niyaqhela. Ivangeli lami ke lelo engilisho ke kini ekuthenini ke bambanani, kodwa nibambane ngani ngevangeli, nibambane ngani nomkhuleko, uzokwazi ukunqoba impi kaSathane ukuze ingangeni kulina. So le ndlela ngoba ngizobusela amaringi la asenesifungo kahle ukuthi lento enizoyenza manje yinto ukuthi until die. Yabo? Njengoba ngisho uma ngabe nizofaka lamaringi bese niyakhuleka,
Ngesikhathi ngabusisa nani niyakhuleka. Ukuze athi mayingena kini angene kodwa kusalayo esenani nokuvumelana nami. Ngoba nje amakhwela amaringi nje nina niyayidansela nina nicabangela amagwinya ngapha nangapha anazi ukuthi ungena ini. Usakhona qalisa manje. Nkosi yamakhosi kuze bese kugcineni. Ngoba lokho sabawenza Nkosi seyisethembiso. Nkosi yamakhosi ukuthi iJehova bafuna ukungena Nkosi emshadweni wabo. Baphathe ke Nkosi yamakhosi iJehova banikeze iJehova ukubekezela. Ubanikeze Nkosi inhlonipho Nkosi enamandla phezukabo. Kuhlale wena moya engcwele Jehova khusele njalo njalo. Nkosi yamakhosi ayitheni Nkosi enamandla. Ezingathandi Nkosi yamakhosi impilo ibuye abantu iqhubeke. Kodwa dwala amadwala ngicela Nkosi enamandla wena ungavumi nabo. Kuthi Nkosi yamakhosi abalwa Jehova nabo uNkulunkulu wezulu. Wena Nkosi enamandla olwa nabo Nkosi bengayilweni bona. Isethembiso zakho ziyavela Nkosi yamakhosi moya engcwele. Bephakamisela amehlo abo ezitabeni. Usizo Jehova liyovela khona. Wena wezila izulu nomhlaba. Wawadala Nkosi yamakhosi abantwana bakho. Babona Nkosi bahlangana moya engcwele. Ungabikho Nkosi obayihlosa Nkosi yamandla ukhona. Ngamandla Nkosi yamakhosi akho. Amen. Ngiyabonga. Okay, asibonga kakhulu.